Ya kuyashisa so ngithi ngiwasha imoto kababa. Ngizokuthathela isihlalo. Uzongithathela isihlalo? Khona uzohlala, ya. Angithandi ukuthi ame isikhathi eside since he got sick, so I get worried sometimes. Na right bothelo lami. Yeah, ngi-right Mthombe. Lama ngempela? Yeah, kakhulu. Sijabulile indlela recover ngayo. Ngiyajabula nje ba uvuke ekseni wenza lo msebenzi okwasha imoto. Kodwa uke watrenda kakhulu lo. Kwathiwa unengane. Andlo ngithisile serious. Umuntu angathi ngimthisile serious. Akathi woza sonde ingane. Manje ngifuna angicazela ngibeke esithombeni. Into engayisho sami ukuthi noma kuthiwa mhlawumbe bemithi yabo. Yeah. Hayi kodwa hayi ngalokho ngegaranta bengayona yami ingane. Befuna ungibathisa ibhanje. So usathandana naye? Hayi lawo uthema ngimazi ngisahlukana 3 years ago na ekhuleka. Kade trenda manje. Into enzo ukuthi nontombazane ngoba wangiqambela amaya bethu bo. Nangu ke umfowenu la uyabamba uyayeka. So ngifuna ukuthola wena ukuthi ikhona indlela ozoyithatha. Singathi umuntu mhlawumbe akahlangani kahle yabo. Uyabona kungcono ukuhlupheka unonkosikazi kunokuhlupheka ungenankosikazi.